abendala imphica abadala ngiyaphica. Usigcine khona kanti akasekho umntaka mama. Usigcine khona kanti akasekho umntaka mama. Laphipha kakhulu lelinxeba lomkhonto wenqabu. Ngikhoselela kulompheme womzwangedwa makhothama inhlamvela. Saphipha kakhulu isilonda senhliziyo ephukileyo. Uyadela uMakhasana okwesikhashana njengoThomasi eyozibonela yena mathupha loyo wazi ukuthi kanti khonani ngale kwethuna lomhlabathi. Njengoba niphanga ukufa kangaka lapha emagceleni aningitsheleni empeleni kanti kwenzakaleni lapha ekhaya. Uzigcine khona kanti akasekho kumntaka mama. Cha impela akuthele wazi. Ngoba thina besithi lizokuna ngethuba elihle soze sife isalukazi nangakithi. Sengasala ngawumtshinga ubethwa ngubani. Kanti ngubani mina osiyongilekelela kulamabala lomuzi. Esho ezikhotha amanxiba akhe loyo sowasala wawuzinyobulala. Savuleka amawala ke manje isilonda senkosana. Okubhlungu ukuthi ngiyamazi umbulali inkosi yami. Ngingasakubonanga ufeza amaphupha akho ekubeni kade ilwele impumelelo. Namhlanje usulele kobandayo thumbuka mama. Leli thumba lokhu livuvukale njalo mangibona amehlo entombi endala engibuka ebhidlika amabhilithi ethemba ayavuka amaminithi. Hayi ndoda. Usigcine khona kanti akasekho kumntaka baba. Sengasala nezithombe ezibaziweyo ekujuleni kwengqondo ephazamisekileyo. No mama usenokuzibuza ukuthi hawu uhambe kanjani ungavalelisanga. Uyamazi ubuthaka baba. Ugulu uhamba nakhe egazini isandla ingalo umlenze hlale eqaqamba manje inhliziyo ikhungethwe ngamajaqamba. Ngenxa yobhlungu abuzwa mihla namalanga ngawo. Bathi kulele kunye ukube kubili ngabe kuyavusana. Manje sekulele lokho kunye sekovuswa ubaba. Ngani bathi utshani obulele buvuswa ngomlilo. Begqamisa ukufa kabuhlungu ufelela ngabini lomlilo. Esha kabuhlungu umntaka mama. Ngaphakathi namhlanje ke ngikhetha ungafeli ngaphakathi. Ngoba ukhwantalala lami ngilimbathise okwamazolo otshanile inyamalala njalo makuvela inhlamvelanga. Uhambe kanjani ungasamvalelisanga umama. Ngoba nayo unembuzo engaphenduleki. Ayindoda. Ezibuza ukuthi uhambe kanjani ungavalelisanga luyanda. Peleni usizi ifu lenhlupheko lengamele lomndeni selokhu alifulathela lelizwe lenkohlakala. Namanje basakhala endaweni sehlakala. Sasho sakhala isalukazi sasempophomeni. Saphakamisa isandla somnxele. Sathi msukulumana manje musukhala njalo. Ngiyazi kubhlungu kushiwa uzalo lakho. Ikakhulukazi uma ithemba lakho kade likuye. Nethemba lakhe likuwe. Amanxeba akho azophola ngegazi elachitheka eGolgotha. Ukusobala ukuthi nami lamanxeba ngalenkotha ngizowakhotha ayozaphola. Ubhlungu ke ukushiwa umuntu ubukade ungamthandi nakahle. Lolu sizi elibhalwe emehleni mina kangilumbanga phansi. Ukufa kuhambe kusikhangeza ngamunye ngamunye.
sobala vele ukufa kuyasenela. Bakithi ngizwe umoya wale nkonzo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo, kanti nepensele kade ngibhala ngalo lapha ngelomsizi libese libika usizi, ngabese ngehlela ngezansi imo wakho nali ikheli ngezansi lithi imbongi yosizi.